baba uyigugudlani wakuphi nendawo waseqoqo eKirkstone kulempilo ngo-2009 icala lami baba kumina cha akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze siyakhawuthi lo muntu ukhukhile fona namanje ewe yilo nto engikhala ukuthi kwezwa konke njengoba angathi udade wabo ungena la manje abhekwa mfowethu nokababa uthi hhayi le nto yenzi ufuna ngezibona ukuthi nazi iy'nto zakho hayaka abafazi futhi banangakwabauda ukuthi uyiqisi waphandlezi uyise abafowabo bakhuluma inyanga ela kumfana ikhuluma sethuka kabi namanje sesithukile nje umhlaba